Umlisa oveza ukuthi uDr Khehlelezi udlala ngabantu futhi ubulala inkonzo yezayone akagcinanga ngokusho lokho. Lo mlisa ubesemthuka uDr Khehlelezi ngesizathu sekhomenti engenile ebithi lo mlisa uzobulawa uDr Khehlelezi. Wabesemthuka-ke wamvezela futhi ukuthi akanandaba naye. Ningasakhomenti la efonini yami. Ngincenge emakhomenti. Inkinga yenu nimenza uNkulunkulu. Make ukuthi kusho yena. Ngimtshele na ukuthi ngithe futhi noNkulunkulu naye mina mase ngidakelwa ngiyamthuka ngithi futhi ngiphuza utshwala mina. Angifuni lokhu nikhuluma amasimba lapha efonini yami. Nizama ukungisabisa. Akekho umuntu ongafile. Wonke umuntu unegazi. Yonke indoda mayishawe iyawa. Uyakwazi lokho? Phinde nikhomenta amasimba la. Wonke umuntu futhi ukhomenta udoti la.